Ukugezana kuzala egoqe izandla. Usuke nesipho asiphile. Okokuqala lokho. Okwesibili engizokusho ukuthi le ndlela abayiqalayo akusiyona indlela yabo. Indlela ebhekwe esuke ihlelwe ongaphezulu. Umndeni wakwaKhoza kumina abaconsi phansi. Ngiyabonga kakhulu ngokungikhulisela insizwa efana nomlilo. Ngithandi nemitalangami ave mubeka maba ano sithembise nje ukuthi yena ngizohlala ngimthanda ngaso sonke isikhathi umhlonipha ngaso sonke isikhathi. Kusukela namhlanje ngasekhona namhlanje kuphela ngizomhlonipha njengomyeni wami.